Yebo. Hhayi, injalo ayijiki. Alright, ake sishintshe-ke manje, let's go deeper into this thing, ne? So uma befuna i-information, right, uwe lo, khumbula ukuthi abakwazi into abayaziyo kuwena iyodwa, ukuthi wena uyalapha noma wenza leli bhizinisi noma wenza lokhu nani. Okusho ukuthi into yokuqala abayibhekayo, bazofuna ini? One, umndeni, family. Two, abangani, friends. Three, associates, abantu osebenzisana nabo. The most important person abazomfuna la, mkhwenyana wakho, noma uma uwumuntu wesimame bafuna umyeni wakho. Why? Umbatha naye lo muntu, which means ama-whereabouts akho bazohlale bewazi obani lezi ngquza lezi, right? Right. Manje ngoba-ke wena unobudlelwane nalabantu, kumele kube khona indlela abazobangena ngayo, right? First step, family, uyise, unyoko, omzala, abafowenu, odade benu. Yini into efunwa abantu? Abantu bafuna a piece of the pie, yani yalamabhizinisi akho wenzayo, yokuhlakanipha kwakho, yani amandla akho. Bayazi angeke uzuvume wena, so kumele kube khona indlela ezowazi ukuthi bafuna ukuthi bayi-enforce lento, and uma bezoyi-enforce lento, the only way to do it, umthetho. Ngoba angithi basuke bafuna ini? Okwazi ukuthi wena uzwana nobani, wazi bani, wenza ini nani. So mfowethu, hlakanipha. Number 1, lesi yonke into ebhekene namabhizinisi akho nokuthi wena usebenza nani, susa igama lakho, remove yourself, remove yourself, susa, susa, susa kholutho eba egameni lakho, yonke into 0 0 0 0 minus futhi lutho. Enye into, assets, enye into abayifunayo izinto nazo, assets, right? And the sure ukuthi awunalutho egameni lakho, akukhona okwakho okwakini. Usho ukuthi uma befuna ukukhuluma nabo kumele bakhulume with your whole family noma abantu abangabazi kwayibona. Make it extremely difficult, ngoba ba-approacha labantu laba, laba ba-approache lo, ebese kuphuma lento ke esizoba yini iplan yokuthi wena, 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 wena bazokusacrifice kanjani kulabantu laba. Sekuyaqala ke kuthiwa ke manje hayi kuplanwa inike manje a hit on you, ngozi yemoto, ngozi yemoto, dutshuliwe, poison, idliso, yeah, frozen the poison nani. Because the whole purpose of yonke le practice yabo nalabo 20,000, abo 10,000, ama 10,000 nama 5,000 othwala abahlali bebafaka laba, bebayisa kule individual lo, bawuyisa la la ukuze lo adayise wena ngoba ezothenjiswa imali, isinxephezelo, athenjiswe nani nama assets akho, ubuze bakho, yonke into wena oyakhile kahle kahle. The main reason behind yonke lento is what we call a destiny Swap. Ngobani bezitshela ukuthi bazosherisha amandla akho wena nethongo lakho, okusho ukuthi nina kumele nisebenzele bona maningafuni, bese bazozama ukuthi bani-enforce, bafuna ukuthi kwenziwe izinto ngenkani ngoba wena awufuni, bayazi ukuthi awufuni. Baningi-ke abafowethu-ke that have fallen to le ndaba.